Amabhizinisi amancane embonini yezokwakhiwa kwezakhiwo, ukwakha nezokwakha angazuza kakhulu esibonelelweni sentela socwaningo, nokuthuthukiswa ngokufaka izicelo zemisebenzi efanelekile njengokuthuthukisa amasu okwakha amasha, ukuthuthukisa izinkubo zokwakha, nobukwenza amathuluzi akhethekile. Le mizamo ivame ukufaneleka njengocwaningo nokuthuthukiswa, ngisho noma yenzeka ezindaweni yokwakha. Emabhizinisini asaqala, ukuncishiswa kwentela okungamaphesenti ayikweni zocwaningo yokuthuthukiswa saseNingizimu Afrika kubaluleke kakhulu kuvumela amabhizinisi afanelekile ukuba ehlise isikweletu suposentasi sa izimali. Lokhu kungaba umthombo obalulekile wokuxhasa ukukhula nokuqhubeka nokuhamba izinto ezintsha emakethe encintisanayo. Ukuze uthole olwezi olwengeziwe, thintana nomeleli wangakini wakwaSwanson Reed.